Now if singaqala ngalo nje ibele, khumbula ukuthi liyibele njena kodwa linama parts amaningi kulona ibele. Alright? Kunale part ngaphakathi ke mhlambe siqale ngaphakathi. Ngaphakathi ibele ngoba khumbula lona lakho ubisi. Linama glands lawo kuyiwona wakho ubisi. Mase kuba futhi ngizothi ama ducts kodwa amapipe lawo kuyiwona azohambisa ubisi alusa kuphi kwingono. Okay? Yalo ibele. And umuntu oba necancer, icancer iqala lapho, either iqala kuloma glands lawa wakhubisi noma ahamba kubona imsele leyo ama ducts la kuhamba khona ubisi. Alright? Now ingono on its own Mshengu, ingono inemizwa kakhulu. Ingono iyodwa nje inemthambo eminingi, inemizwa. Yes, ingono iyezwa whether ukwazi ukuyithinta, whether uyayimasaja kahle, whether uyiqabula kahle, whether uyiphephetha kahle. So kunemizwa eminingi ekuyona ingqondo, and le mizwa le iconnecta nepart yengqondo yakho ehambisana nobumnandi. Okay, so ngesikhathi umuntu ezoyithinta ingono idlalise kahle ingono, so kuhamba ugesi manje usuka kuyona ingono iya kuleyo part engqondo le ezwa umnandi. Itshela ingqondo ukuthini? Itshela ukuthi lo muntu ongithintayo, lo ngithinta ibele, lo ngithinta ingono, angisondele kuyena. Okay, imtshela ukuthini? Imtshela ukuthi lo muntu ongithintayo, ongiqabulayo, oliphephethayo ibele lami, ngizobumnandi ngaye, imizwa yami mayivuke yasekameleni ngaye ngokuthinta nje ingono leyo yebele. Okay, kanti nayo futhi abo le part le emnyama engenzansi kwengono, angithi ingono iloko okuncelayo, masikube nale part eyipheshe emnyama, leyo part nayo ave ngizothi ama receiver iyazwela kakhulu ngokwemizwa. Yona ke ithatha temperature, izwela kakhulu ukushisa nokubanda, izelo kakhulu futhi ukuthi uyithinta kanjani, uyithinta kakhulu lokho ukuthinta mhlawumbe ngawumunca. Okay, either uyayimunca or uyayikhotha. Okay, so iyazwela leyo part ke yona sizwela kakhulukazi futhi njengoba ngisho nje izozwela nanokuthi kuyashisa yini manje akushisi, kodwa futhi izozwela ne vibration uma kunento evibratayo edizwekayo, ikuzwela izwela lapho kuleyo ndawo. Amadoda athathana amanothi ngibhale phansi nangidokoteleza nazi la. Okay, so manje yabona ukuthi ngesikhathi even if uyadlalisana nomuntu wakho nje, ukubaleka kwalibele leli ingono lengisho nidlalisana nje nomuntu wakho ukuthi libaleke kanjani, nokuthi wazi wena ukuthi ngesikhathi umthinta umuntu wakho ibele nengono yakho kuvusa imizwa yemfudumalo ngaphakathi kuyena ezosuka nje ngokuthi wena umthinta ibele sizohamba liconnect nengqondo, mase ingqondo ihamba yoconnecta nesitho sakhe sasekameleni ukuthi naso asivumeke umzimba wakhe ukuthi yenza lokhu kwenzayo. Kodwa okukhulu enye connection elapho ukuthi ngesikhathi ulidlalisa ibele ulithinta, likwazi ukuthi lihambe liyothinta kumuntu wesifazane isibeletho, ukuthi inyama zesibeletho ukuthi azibambe ziyeke. Okay. Almost the same as umuntu if ezofika kuvuthondaba. Okay, so uyakubona ukuthi nako lokho if kuukuthi umuntu wakho usuyambona ukuthi use 5'2" kodwa uphinde futhi umdlalise wena kwingono yebele, so wenza ukuthi ngesikhathi esifika kuvuthondaba so kuvula ama gates kunalo extra omkhulu ngaphezulu. So bekithi ngizobuza la dokotela ukuthi uma ukhuluma usayichaza kahle ngoba ngifuna ukuthola liyakwazi nokuzwa ibele ukuthi ingane le elincelayo. Yes. Sekuyimina ke olincelayo. Liyakwazi. Umehluko phakathi kokuncela ingane nokuncelwa yini? Yes. Ukhona umehluko. Khumbula ke futhi ukuthi ingane kakhulukazi iyancela as in iyalidonsa ibele. Okay, and wena kumele ulikhothe. Oh, nawo umehluko. Okay, all right, ngoba ngizwana madoda awunceli ke. Look, kukhona kodwa abanye abantu besifazane same as kunomuntu wesifazane ozoba turned on ngokuthi uthi yes, same as kunomuntu kwasakulincela, kodwa nakhona awulidonsi njengengane uthi kwamfu nomphela, ulidonsa ngathi uyamthiza kancane uyeke kancane uyeke. Okay, ngoba manje wamdonsa njengengane sekuzoba buhlungu ke phela manje. Umdonsa sakumqhweba. Yes, umdonsa kwase umqhweba kancane, kodwa futhi khumbula ukuthi ngithe le part lena emnyama or ebrown depending ukuthi umbala wakho unjani, leyo part leyo iyazwela futhi ne temperature.
okay so meaning ukuthi wena ngesikhathi indebe zakho zishisa kuzosiza but also ngesikhathi ukwenza lokho phephetha futhi ngomoya obandayo kukodwa lokho kuzokwenza futhi nemizwa izwele kakhulu futhi leyo ndawo leyo ebrown ngoba izwa kakhulu ngokushintsha nokwe temperature ne vibration so uyabona that's why nabanye bazodlana nge vibrator ngakumabele akho umuntu wesifazane and it's part of into ezomenzela ukuthi umzimba wakhe ukuthi ushukumo unyakaze okay now uyabona ukuthi ngesikhathi udlalisa ibele akugona nje ukuthi into physical leyonto into ehambisana nokufudumeza imizwa yakhe umuntu wesifazane ukuthi sokhona ukufudumala manje so lokho momenza umqabule gently ungamgijimi ungasheshi yabona nifuna ibele kuba ngathi uyaxoxa nalo ngathi ukhuluma nalo ukuthi awazwa muhle wazwa mnandi ngaze ngakuthanda uyabona ungabe into isheshisayo so ebeleni zama ukuthi ngesikhathi ukhona be very gentle whether uyamasaja whether uyaliqabula and futhi ngesikhathi wenze mhlambe nangolimi uye around ngolimi kwajika nje yebo ushaya isikama around kulona yabo nje bangishila ukuthi uphefumule ulithinte kanti uyazi ukuthi njoba ngithi li sensitive futhi nasekuthinteni leyo ndawo sithi areola thina ukuthi manje ngesizulu ayinaligama even if wena umuntu wesilisa ukhumlile ukuthi nje ibele lakhe nengono yakhe ithinta isifuba sakho sishisa kukodwa lokho kuyinto emnandi kabi emnikeza umuntu wesifazane yesiloko kufudumala kwakho kodwa futhi kunento kuyena emnikeza ukuphepha you know lo connecta kwebele lakhe nesifuba sakho enye yezinto zomnikeza ukuthi aphephe alright now uyakubona ke ukuthi uma sesibuyela kule topic yethu namhlanje nako ukuthi lo muntu obe nenkinga yokuthi ube nomdlavuza webele kuzokwenzekalani kuyena ngoba uma sesimtreata sohodokotela either sizolisika silikhiphe lonke nje ibele nyoma sizokhipha upart walo lelo bele nyoma sizokwenza ichemo ukuthi sifaka ama chemical ukuthi sobulala lo mdlavuza ngaphakathi nyoma silishise ngeradiation nyoma ama hormones njalo so uyakubona konke lokho kusho ukuthi yonke yonke lemizwa bengikhuluma ngayo siyaphazamiseka manje so number 1 ngesikhathi wena lo muntu ezokwenza ichemo nje iyodwa nje ichemo leyo chemical kuthiwa ichemo yokuthi ibulala umdlavuza ngaphakathi izokwenzani izokwenza ukuthi umzimba wakhe wehlise ihormone yakhe lesifazane emenza ukuthi ahale so number 1 one of the things ezomenza ukuthi inkomo yakhe izokoma alright sizoba dry meaning ukuthi akusizoba lula lo muntu ukuthi abe turned on uzolum foreplay uzothatha isikhathi ukuthi abe turned on naye futhi inkanuko yakhe izokwehla khona ukhiyo ngekho uyabona but also ugcina eseba nemizwa ngathi umuntu osengene kumenopause even if akangenile kumenopause usegcina manje seba nemizwa yomuntu angathi umuntu osengene kumenopause so okwenza ichemo kulo mhlambe othola ukuthi silisikile ibele khumbula ukuthi le mizwa bengikhuluma ngayo ukuthi nemizwa ezwayo izukubanda izukushisa izwa sisikile so manje leyo mizwa leyo ayisekho so sokukhona ukuthi either ibele lakhe libe ndikindiki okay or kwayena gcina esendikindiki manje ukuthi ngoba uyamthinta kodwa kunemizwa inqamulekile kunentambo eseyiphumile singasafiki lapha engqondweni yakhe iphinde zenze lezi zinto kodwa fanele kodwa ngoba ama nerves kwesinye isikhathi uthola ukuthi isifuba sakhe sibhlungu sisensitive kakhulu manje uyabona njengomuntu one shingles ukuthi amva lokho uba sensitive kakhulu ngoba ama nerves noma into ehamba nama nerves so omunye azizwa ngathi usesensitive kakhulu manje inoma yini aba exposed to but khumbula ukuthi also if ukuthi silisikile so kunesibazi lapho esesikhona manje lesibazi siyinkumbuzo yokuthi kunento obekade ingenza ngibe umuntu wesifazane engasekho ebekuletha ukuzethemba yes ebekukunikeza le authority ukuthi njalo unalento ovele khona ehambisana uzothini iphathi yobuhle bakho yes ukuba ngesi feminine uyabona manje mayingasekho sekukhona lokho
sekukhona nokuthi ngathi ama-light angeyikhanyisa. Yes yabona kunalesi sibazi esikhona awusazithembi manje nomzimba wakho futhi sonokuzinyeza kancane ngomzimba okuyinto wrong njalo alright then ugcina lo muntu nje ukuthi nje ugcina ngathi ama-light angangeyikhanyiswa usegcina kwayena useyayibalekela umdavazo ukuthi angathi singangeyenza lento okay because sokunanento kuyena ethi mhlawumbe lo muntu akangiboni ngiphelele mhlawumbe lo muntu angisamtheni on njengakuqala you know mhlawumbe lo muntu lo akasangiboni ngumuntu wesifazana ophelele kanti iqiniso yileli naye owesilisa osuka estrugglisha yena ka strugglishe ngokuthi unenkinga yokuthi ibele lakho lisikiwe but yena ustrugglisha ngokuthi manje uzama ukukuvikela at the same time kodwa manje akazi ukuthi akuthinte ephi akuthinte kanjani yes akazi ukuthi yilaphi lezokuthinta khona methu yakuthinta la kusibazi mhlawumbe kuzoba buhlungu you know ngale kokuthi kube buhlungu sami uzozinyeza athi hawu nange ngithinta lana uyangikhumbuza yini uyabona so kuba nephathi kuyena manje yokufuna yes ukukuvikela ngoba ezama ukukuvikela la kulesifo you know odlule kusona mase kwawena ke manje usuyambona ukuthi hayi akasa acting ngendlela kade enza ngayo so ugcina usubona ngathi ingoba kwenzeke ukuthi siyaqala ke lolu qhekeko okuyinto errong omunye nje umuntu wesilisa ngoba esaba kwakhona ukukuthinta nokukulimaza vele angakuthinta hayi ngoba engakufuni but because uyasaba akazi ukuthi akuthinte ephi nini kanjani okay so ikona ke kubalekile ukuthi if kuukuthi nidlulile entweni enjalo nobabili ke niziretrain umzimba ngoba nawe nayo lo sibese uyadinga itherapy naye ngokwakhe uyabona entweni esimene endlula kusona kodwa ukuthi niziretrain nje nobabili ke nisebenzise ezinye indawo zomdavazo nobumnandi as i-foreplay ngoba phela ibele is part of i-foreplay angithi so sebenzisana ezinye indawo ke manje sisebenzise iminizandla ukuthintana ngamathanga umqala uyabona zonke ezinye indawo trainer kwazona lezo ndawo ukuthi zivukele manje yes zivuke zijwayele ukuthinta yes nisebenzise nezinye izinto sebenzisana into warm sebenzise ima material silk nithintane khumbula ukuthi still isifuba sakho si sensitive still ukuthi muzothinta ngefeather noma uzothinta ngematerial emnandi silk into eshibilikayo so zama nezinye izinto ukuthi nikwazi ukuthi nithintane kuze naye azithembe umzimba wakhe ukuthi still wena umzimba wakhe usaba turned on ngawo still umzimba wakhe usawuthanda still yena usamhalela Khoze olumaphiko ubusuku obuhle hlelo ngosinathi kaMshengo kulona ke uhlelo hleleke noDokotela Nomcebo Mthembu siselawina sakuphinda sakunxusa wena mlalelo Khoze FM thumela ivoice note yakho njengamanje kunombolo yakho lethi 0710613667 ubengxenye yalo ukukhuluma ngenze khona imibuzo nawo ungaphawula sikhuluma ke ngomdlavuza webele namhlanje inyanga esikuyona umfufu okwenyanga kokuqwashisa kakhulu ngawo Dokotela ngiyafisa ukuthi mhlambe ngaphambi kokuthi siqhubeke asibuyele kule yokuthi iyiphi indlela akufanele umuntu wesifazane azame ukuyenza ukuze aqinisekise ukuhlala wena ngoba ngiyazi ikhona naleyo ukuthi ukwazi ukuhlala wena ukuthi akukho khona okungama glands ongenzeka ukuthi mhlamba onele kutheni ugcine sekuthiwa umdlavuza yeah uyazi ukulihlola wena even ngayinto yenza every day uthulazi nje ibele lakho umuntu wesifazane alright every time ugeza yes uyageza uzithinta ekhwapheni ubheka ukuthi ekhwapheni ayikho into emilile ekhwapheni nalo ibela akukho lokubuhlungu khona ayikho into emilile khona depending of age yakho kodwa kufanele wazi phela ukuthi nangesikhathi ukuhluka kwesikhathi nenyanga khona lapho ngempela amabele akho uzowezwe sensitive khona kodwa kakhulu usuke ufuna ukuza ukuthi ayikho into eyibhodlana ongayijwayele ibhola ekhona ebeleni lakho nawo futhi upartner wakho kumele kwazi ukuthi akucheck naye ngesikhathi yes niyakhisana kodwa kufanele kwazi naye ukuthi abuya kuthinte nje alazi ibele lakho as well kodwa I think into ebalekile also kakhulu ile ukuthi ngale kokuthi uzicheck wena kunezinto ezizokwenza ukuthi wena ubone ukuthi ukwi risk engakanani ngoba for example kumuntu
othola ukuthi umndeni wakhe either uma wakhe or udadewabo uke wanenkinga yomdlavuza webele lo muntu iresearch ibonisa ukuthi 2 times up to 3 times i-risk kuyena because uma wakho so uyabona ukuthi wena because uma wakho ke waba nenkinga okusho ukuthi hamba ke wena njalo every year from the age of 40 uhamba wenza mammogram wenza ama-MRI if kuukuthi kukhona into oyizwa nongayizwa kahle ebeleni lakho uyisukumele ngokusheshsha okay but also khumbula ukuthi ama hormones akho iestrogen kakhulu le yesifazane iyona yenza ukuthi noma yini ukuthi ikhule ngaphakathi kuwena okay so izokwenza ukuthi ibreast ikhule so kumuntu ke ngokwama hormones kumuntu osheshile ukuthi aye esikhathini mhlambe uyesa ingane before 12 lo muntu kuyi-risk futhi ngoba kusho ukuthi umzimba wakhe ube exposed kule hormone isikhathi eside more than normal okay nomuntu ophuzile futhi ukuthi aphele ama-period akhe wazashaya u-55 before engena ku-menopause lo muntu futhi kuyi-risk even though from the age of 50 i-breast cancer futhi i-risk is more kulo muntu alright nomuntu ongazange abe ney'ngane futhi uba ne-risk lo muntu okay awuzange ube nengane une-risk futhi yayo i-breast cancer or ube nengane late okay from the age of 30 iyanyuka futhi i-risk thina nje laba esaqala ukuba nengane after sisaba odokotela okay so the more usumdala from the age of 30 then ne-risk siyanyuka lapho if awuncelisanga futhi nakhona futhi izonyuka i-risk ngoba kungcono uncelise at least 12 months if kuthi uyancelisa iyayehlisa leyo nto i-risk yakho so usuku menopause udla amaphilisi lawa okusiza ama-hot flush lawa ama-hormone replacement therapy kuthiwa ama-HRT nawo futhi ayizoyinyusa futhi i-risk yakho ukuthi uthole i-cancer nemjovo yokupreventa nayo futhi izoyinyusa futhi even though yona once wayiyeka obviously then iyehla i-risk but ne-lifestyle so uyabona zonke lezi zinto into engithumlalele ekhaya akazibheke ngoba zama-risk zonke unomkhaba yazi futhi ukuthi uzoba ne-risk if kuwukuthi unomkhaba alright ngiyakubona worried no ukukhuluphana khumbula phela ukuthi whether owesifazane angifuni kube ngathi khona into engibhekayo yes khumbula ukuthi whether owesifazane or owesilisa once wanomkhaba sokuyi-risk leyo yokuthi ama-hormones akho ehle kakhulukazi lawa sekameleni okay lawa enkanuko so nawe umuntu wesifazane khumbula ukuthi nawe unawo lo ma-hormones futhi lawa enkanuko lawa esilisa so once wanokukhuluphala wanomkhaba lokho kukodwa kuzokwenza futhi ukuthi ugcine sishintsha leyo hormone lesilisa sokuba ile yesifazane kakhulu and kuwena once unesifazane kakhulu then soba ne-risk yokuthi ube ne-cancer okay njengoba usebenza i-night shift by the way kune-research engiyitholile ukuthi abantu abasebenza ama-night shift bane-risk also some more okay yazi ukuthi nabantu besilisa by the way bakwazi ukuthi bathole i-breast cancer yes nabo bakwazi ukuthi kube ne-breast cancer but khumbula ukuthi kumuntu we-night shift even though ngiyayisho nje passing kodwa yes khumbula ukuthi night shift kusho ukuthi wena ebusuku ngesikhathi kumnyama ngesikhathi umzimba wakho wakha le hormone engithi melatonin le ekusizayo umzimba wakho nje nomzimba wakho nokuthi umzimba ufile wenze nama-cells akho azakhe kabusha kuwena akwenzeki lo ngoba ebusuku ngesikhathi kumele ngabe umzimba wakho uyazi-repair awutholi leyo hormone ayinyuki then umzimba wakho ugcina uku-stage sokuvuvukala ne-inflammation so there's a higher risk kuwena ye-cancer because of that ukuthi usebenza ebusuku usebenza ama-night shift shithi umphathi kusafanele ukumbhalela incwadi ithi ebusuku anithatha ngaphezulu ngoba kunama-risk esibhekene nawo yes ngiyafisa futhi la dokotela kakhulukazi uma sekulesikhathi mhlawumbe singakayi sothatha ama-voice note lapha abalaleli uma sisakhuluma ngaso lesi sifo uyithinte kakhulu into yomdavazo ngifuna ukuthola ukuthi kukhona ukuthi umuntu oseyitholile manje ukuthi uvele usehamba le process check usetholile vele ukuthi engathi khona into ekhona sure hambe process ke ukuthi usahamba udokotela usazohlinzwa yonke leyo nto kuze kube ukuthi mhlawumbe sehlinziwe iba khona ke vele kuba khona lo ukuthi uhambisana nomuntu wakho ufuna ukweseka
ithini-ke leyo mtavazo? Sise-holiday until uzobe right? Well, of course yabo ngesikhathi leso umuntu engekho right sokukhulumisana kwenu phakathi kwenu kodwa yazi ukuthi ngesikhathi umuntu edlula kokhimo nani kuba very painful yagulisa ikhimo umuntu uyaphalaza ulahlekelwe inwele umzimba ubhlungu. So generally mina ngingi-advise ukuthi after 3 months umuntu eseke wenza lama treatments then siniyaqala ke niyakhuluma into yomdavazo. So meaning ukuthi nawe upartner wakhe kukhona la kuzofunakala ukuthi umsupport khona, and then now lo 3 months maseniqala yazi ukuthi njengoba ngishilo nje ukuthi inkomo izoba si dry manje, okay? So vulelekani ukuthi nikwazi ukukhuluma ngezinto ezifana nama lubricant, nikwazi ukuthi mhlambe nithole nosizo as a couple, nithole couples therapy ngoba manje nikwazi ukubridge ukuthi nikwazi ukuconnectana ngoba manje kusukube nalesifo nalesimo lesi sokugula okuyisona esike sanimisa ukuconnecta kwenu kameleni. So ukuthi nithole i-couples therapy kubaluleke kakhulu ukuthi nikwenze ukuze nikwazi ukubuyelana futhi. So ngingathi 3 months. Yeah. Kulungile Dr. ke siqale nabadlulisela kumina sibuye sithatha ama-voice note ngoba khona abalaleli abathumile okuthile la. Sure. Yenzokukhulu futhi ukwenze ngesibindi ngeVodacom. Thola entsha iHuawei Nova 14i ku1 gig red plan ngo329 ngenyanga inyanga eziwu36 kanye nenyanga ezimbili ze-YouTube Premium mahala. Nakho kunye thatha le deal sigigabeze ngeHuawei Band 10 ebiza u1539 mahala kuma iHuawei app itholakala esitolo na online kunemigomo nemibandela. Further together, Vodacom. Ukhozi FM lunentokozo ukuthulela uhlelo ebukhoneni ozobe lusakazo bukhoma phambi kwezethameli AM1 Studio kunombolo 100 KE Masinga Road eThekwini. Abathi njengoba Deborah ngiyadecide namhlanje angisenza ukuthi I will arise. Can we arise and pray? Sangenyela nophindi esonto mhla ka26 kwephezulu kwindumezulu yenkonzo ezobe ibophele abafundisi abanohlonze abaculi kanjalo namabandla ehlukahlukene. Hallelujah. Swatini, okay, ngizosifuna isibhedlela. Hallelujah. Hallelujah. Fikisa indawo yakho. Okay, Swatini, ngizosifuna isibhedlela. Ngitholela indawo. Khona seSwatini sicela ngivule isibhedlela eSwatini. Ngithi thola indawo, okay? And call me. Dlamini. Ilana. Sakazolalela khoze olumaphiko phiko yenza kanjalo ukuthumela ke email njoba bekishilo lapha kuthembeka uzoba ingxenye yokuelo lohlelo lenza kanjalo ekupheleni kwenyanga la emsakazweni khoze FM vele inkonzo ibe belishise singasasho ke Inkonzo yona dokotela asithathe ama-voice note dokotela sathatha ama-voice note izothi bathina abalaleli. Okay. Ngibingelela lapho khosini bakumshiwe. Ngicela ungibuzele lapho ku-Dr. Mthembu. Kusakhulunywa ngomdlavuza webele ukuthi ngaba yini mhlambe into engaba imbangela yomdlavuza webele. Usifiso okhulumayo iDumbe Paul Petersburg. Sicela ukubingelela okhosini naku-Dr. Mthembu. Sacela ukubuza mina lana. Yazi Dr. amabele ami ayasinda. So angazi noma fanele ngiye yini ngiyo-testa maybe ngaba yinto kufanele ngibe concern ngayo yini noma mhlambe kunormal. Akukakabi insuku zami zama-period futhi kade ngidlulile kushuthi nje ngiphakathi nendawo but nje ayasinda. Aseneviki manje nginothisiwe lowo mehluko. Angazi noma fanele ngibe worried yini. Ngibingelele Mshengu nodokotela wethu uzwanelo la eBigville. Cha Mshengu siyabonga ukusicacisela kahle udokotela kodwa ukhona umama engimkhumbulayo nami engangithi mangilele naye
wayethanda ukuthinta yena emabeleni adlalisa ingono kancane kodwa uma-ke wabona ukuthi ngiyambona bese yayeka the time usibhizi nomdavazo uma ngabe sekukhona le engle yokuthi ngathi angisanakile nami ibhizi naloyo bhizi naye alokhu ethinta so njengoba echaza udokotela sengiyabona kusho ukuthi kukhona lapha ayelekelela khona yena mina ngamlekeleli ngoba uma ngabe kuwukuthi mhlambe ngaze ngathinta kulona ibele ngangibona elibamba kahle samuntu angathi uyangichelisa kulona uyasifundisa dokotela hayi siyabonga mshini. Sawubona Mshengu nodokotela. Ngiyabonga ukuthola leli thuba ngicela ukuba ngu-anonymous. Mina mfuna ukubuza indaba yebele. Angikho kundaba yomdlavuzo kodwa ngisabuza ngendaba ye-foreplay ebikhulunywa ngudokotela ukuthi unkosikazi ma senza i-foreplay umthinta ibele uvela athi ngimphutha off. So ngifuna ukubuza ukuthi kungabe kusenziwa yini akaguli akanalutho but ma umthinta ibele sesiya kumdavazo uvela athi ngimphutha off. Kodwa isimanga mase niphakathi sekubo 180 sisuku 200 ma umthinta akasena problem. Kungabe kukhozwa yini inkinga under normal circumstances kuyenzeka na ukuthi ma umthinta nje ibele and ma usumbuza uthi akezwa next kodwa uyamphutha off. Ngiyabonga. Sawubona Mshengu, sawubona dokotela. Uma umuntu wesifazane uzoba specific esekhulile nje enomdlavuza webele, yiziphi izinto okufuna aqelelane nazo ngabe ngedliwayo noma izinto esisebenza sithi ziyapholisa masigeza ezingama-household bese-ke nama ehlala iphathwa izinhlungu simsiza ngani uma-ke kade isilonda sakhe sivuza bese kuyayeka ukuvuza asikhande nokubola ngaphakathi. Ngiyabonga. Sekazolalela ukhoze olumaphikophiko dokotela nansi imibuzo zokukhumbuza-ke ngesikhathi lapha. Okay, asiqale ngemuva. Ubaba siyabonga kakhulu kuzithando zethu ngemibuzo yabo. Okay, ubaba lo ukhale ngokuthi umama already usedla treatment or sebuya kuyona ukuthi akashongo nje ukuthi what kind of treatment whether kwaba yi-chemo noma bamsika kodwa ngiyamuzwa ukuthi ukhala ngesilonda esikhona ukuthi siyavuza leso silonda leso. So kubalekile ukuthi khumbula ukuthi part of ngoba dibuzidini engayidla part of izinto ebanga ukuthi kube nomdlavuzo ngoba khona noqala bekubuzele lokho part of into ezokubanga ukuthi noma yini umdlavuzo emzimbeni womuntu whether ibele yakuphi kusuke ku ama cells akho omzimba ase ekhula ngesivinini ongamela ngabakhula ngaso. Okay, okube isilonda leso baqale kwayisilonda sakhula kakhulu ngesivinini esikhulu lapho sesiyahlula thina sodokotela ngoba sesiphumile esporweni sethu sesithi cancer singaphakathi sesithi cancer ngoba manje asisakwazi ukuthi sisicontrol kuleyo ndawo sesihambile mhlambe sayokhula nakwenye indawo hence okufanele manje sifake ochemo no radiation into esezobulala yonke into endleleni yalesilonda lesi. Okay, ngamanye amazwi uma kuqubuka umlilo bese ufuna ukubhebhetheka zama ukwenza ama-trenches ukuze ungakhuli. Yes, uyabona, and ngaleso sikhathi wakha ama-trenches uyabona usuzokwakha ama-trench nasendaweni enganamlilo kuze ukuthi ungazuza ufike la. So nakhona-ke if sesitreata i-cancer sigcine sesibulala nama-cells a-right nomzimba o-right into ezi-right ngoba sizama ukuvikela lokho okurong ukuthi manje kubambeke kungasadluleli kwenye indawo. So that is why-ke kuyabaluleka ukuthi bheka izinto-ke wena ezibanga noma yini ukuthi umzimba wakho ube nokuvuvukala or inyama zakho zikhule ngesivinini.
So ekudleni nje kakhulu gwema izinto ezifana nokudla okunamafutha kakhulu o fast food o processed foods konke lokudla okuwrong esihlale sikusho nje ukuthi ukudla kwasezitolo kuzama ukuthi ugweme lokho kudla lokho ngoba lokho kudla lokho is one of the things ezizokubanga ukuthi ube nokuvuvukala. If kuukuthi uyaphuza then ushutha akayeke ukuphuza. If kuukuthi uyabhema ngoba ama risk konke lokho ukubhema khumbula kasiyazi vele ukubhema kubanga i-cancer nasesifubeni. So once wena wanayo vele i-cancer nakwenye indawo basobha ukuthi le cancer lento ezibanga i-cancer ezigwaye zizokubhebhetheseka nenye i-cancer nakwenye indawo. Okay, so unoku-exercise nokuthi aphile kahle nje umzimba. So if kuukuthi useze wadlula kuleso sigaba sokuthi uyayitreata so ukuthi manje azimaintain nje umzimba wakhe ukuthi njalo ehlale healthy azame ukugwema lezi zinto azaziyo ukuthi zibanga ukugula ngaphakathi kuyena. Okay, but ke kubalekile ukuthi ahambe acheck ke all the time njalo ukwenza sure ukuthi umzimba wakhe usase healthy. Okay, ubaba lo okhale ngokuthi umama uyathanda ukuthi amthinte nge-foreplay akafuni amthinte nge-foreplay kodwa masisi igijima inqola ku right. Okay, khulazi nomthinte amabele dokotela yes umama velathi umthena off. Yes, so uyabona ukuthi ingoba soke sa turned off umama ngaleso sikhathi uthe yena ukuthi uma sephakathi sokumnandi nje then angamind ukuthintwa ngoba isuka already imizwa sikhona. So noma umuphi umuntu wesifazane wamthinta whether ebeleni or wamthinta ubhontshisi or amalebe wamthinta engakabi right iyamcika leyo nto kuba ngathi vele uyeke ngoba either umthinte wena ngezandla ezirafu wangamthinta futhi ngendlela emenza afile ephephile. Okay, izomenza leyo nto ukuthi azizwa ngathi yeka. All right, but nayo dokotela mhlawumbe wayiqinisekisa leyo ukuthi uma umuntu ake wathinteka kulowo ndawo ngesidlozana umuntu okuthinta not gentle. Yebo, ingqondo yekugcina leyo nto ngasonke isikhathi mase kuyisandla uzoqala sigweme. yebo, kusho ukuthi kufanele abe liciko osebenzisa abe gentle kakhulu ukwenza ukuthi kubuyiseke leya trust ungahlali njalo isandla siphethe. yebo kakhulu. So yabona ebeleni qala ngo gentle even though umuntu emva kwesikhathi uyakuthanda uma naye segijima imizwa yakhe segijima noma sungamunca kwenzeni ngoba vele usekusoke serough kodwa ungamsheshi ukumqala ngo rough iqale nice and slow. But ungathola ukuthi komunye kukhona ukuhlukumezeka akadlula kona not even nakuwena mhlambe before khona ukuhlukumezeka akenzeka. Yes, kuleyo ndawo. So manje uthi umthinta wena acasuke ngoba hayi ngoba engafuni wena kodwa kusuke umzimba wakhe uzama ukuzidefenda esimeni esake samhlungazeka. Yavuka ifile ukuthi engathi kona konke yakenzeka before yabo kufanele abe lisoka ke yebo uzama uqala phansi indaba yokuvulwa wakho yebo kakhulu nokwazi ukuthi yini ke yena umuphi umgudu azowuqala kuyena umama ozomenza ngoba ngesikhathi umthinta ngoba ngesikhathi umthinta kumele umzimba wakhe uvuke ngokuthi ngiyayifuna lento yenzayo ngiyafuna ukusondela kuwena ngiyayifuna imizwa yakho iyangijabulisa lento yenzayo. So if ekushaya konke kuyakutshela ukuthi cha ama chemicals akho umzimba azwani nalento yenzayo so kusho ukuthi wena kumele uzame enye into ke. Okay, ukhona lokhale ngendaba yokusindelwa ngamabele uthi siyamthusa ke lesesivalo. Yeah, kodwa ke I think into yakhe into esanda kwenzeka ngoba uthe inesonto so into enjalo kungenzeka ukuthi kwama hormones noma kushintsha komzimba nje kwakhe ungathola ukuthi mhlawumbe kune stress thizeni adlule kusona khumbula ukuthi ibele ngale kwalento ade ngizisho ukuthi kunama glands obisi kodwa linamafutha kakhulu ibele mase liba nama tissues anjengemsipha ekwazi ukulibamba ibele endaweni sithi connective tissue. So nokunye ukukhuluphala emzimbeni ukushintsha nje kwakho komzimba ngalenza ukuthi ibele futhi lizizwe lisinda livukele. Kungenzeka futhi ukuthi ibele ngempela nokuvuvukala khona ngaphakathi okunethumbo elikhona ngaphakathi wona ama glands lawe ngiwashoyo angaphakathi kulona ibele avuna ukuthi khona enye into eseduze kwakhona ibele elingekho right mhlawumbe isekhwapheni mhlawumbe ikumphimbo wakho noma yini indawo around lapho avuna ama glands akho ukuthi khona enye into engekho right. So if kuukuthi lento yamdisturba kakhulu akahambe yakudokotela wakhe bazomchecka mhlawumbe kune infection thizene khona ngaphakathi but njengoba ethisa nesonto nje akuboni kusayinto enkulu kodwa akahambe ayicheck ukuze ekwazi ukuthi eyibambe isaqala isavela. Dokotela kuhlale njalo kwintozo banawo
singahlala kuse All night long. Usho ukuthi singahlala kodwa all night long ngabe kuhlelwe akunona isikhathi yes. Mhlambe umyalezo ongaba umyalezo obheke nje kuona wonke umuntu wesifazane na wonke umuntu waseNingizimu Afrika sikule nyanga ke kulesi sihloko esikhuluma ngaso namhlanje. Yes, I think into ebalekile ukuthi ibele lakho ligade ngoba libalekile as part of umzimba wakho njengoba unguphuma iphathwe umzimba, but yebo kodwa once kwanenkinga kuyona akusho ukuthi kunenkinga kuwena. Okay, yazi ukuthi kuyisitho somzimba wakho, okay, esinenkinga kodwa wena ungazibona ngathi wena khona lo shoda khona ekubeni nomuntu wesifazane or umzimba wakho uphelele ngokuthi awukwazi ukujabula ngawo or awukwazi ukconnecta nomuntu wakho, still wena usaphelele kuphela nje kunesitho thizeni mhlambe esisikiwe emzimbeni wakho. Okay, kodwa kubalekile ukuthi uzigade nomzimba wakho. If kuukuthi mhlambe as a couple senze nafika kulesigaba leso ukuthi either mhlambe nidlule kuona lento ye breast cancer okunezinye izinto ezinenza ukuthi ningazwani kahle ninobabili no partner wakho, ngithintene iMedilution Wellness Retreat nize kumina ngin-admit ngihlale nani nje izinsuku nginisize ukuthi sakhe ubudlelwane benu nobabili nokuzwana nokwazi ukuthi nixoxisana kanjani nokuthi nje nikwazi ukconnecta kanjani kuze nibuyele kulolu thando lumnandi oluvuthayo kuze nakhe impilo yenu nomuzi wenu. Okay, inamba yami yesibhedlela ithi 072 994 7547 ngizoyiphinda futhi 072 994 7547. So nabanye ke nje if ukuthi une stress unezinto ezikuhlukumezayo emzimbeni yakho ukhathele emsebenzini uyiphoyisa subona izinto eziningi uthisha uhlukumezekile emsebenzini nakhona futhi siyakwazi ukuthi ngikusize kuze udlule kuleso gigaba leso udlule kusona uphole ukuze ukwazi ukuzithola wena lo alright okwazi ukuphila impilo yakho ibe yinhle. Alright, and then iMedilution if kuukuthi ufuna ukufika for usuku nje uzoziklina ngekutreat enoma ECPC for the day, inamba yaseMedilution eclinic ithi 031 765 8475 eRichards Bay 035 76015 Sigisi no 9 nibe nobusuku obuhle. Sokuhle.